Ha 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 ha, hayi ziyashaya-ke manje. Sithini ndoda wabuka kudangele nje. Mfethu, kumina ungenanga u-350. Awungenanga? Hayi ziyashaya-ke phela mfethu yabo. Mina ngiyathandaza phela. Ngithandazile ukuthi mfethu ngeke wena mfethu uthi mawuthola uNSFAS uphinde uthole no350 ayikho le. Mfethu, uma ngithola ngo-350 kanti ithandazo yakho. Imithandazo yami. Mfethu, you understand ukuthi akona umthandazo lobuthakathi kahle kahle lobo benzayo. Hayibuya sangani nawe umthandazo lo akho kuthakatha. Mfethu, akusabi phela mina. Nama ngisabi. Imali sibelani vele? Ngempela silwelana. Mhlambe kube khona ungalo. Hey cha. Yazi phela siyabuzana la. Oh, niyabuzana kanti. Qhubekani-ke nibuzane. Mfethu, kodwa uyazi ukuthi besibuzanani? Oh, nifuna ungibuza lokho kanti ukuthi ngiyazi yini ukuthi benibuzanani? Ya. Hayi, buzanani nodwa, angihlangani mina, ningangifaki nje. Angixhuma ngichasi kule nto yenu. Awangibuki. Oh, uyangixoba. Boza. Hey, nilwelani? Abungazosibuza leyo nto wena la sikubuzile wahluleka ukusiphendula nathi ngesikuphendula. Wena nje siyekeke nje. Mfethu ungazongithatha kanjalo phela. Uzokwenzani? Ngizokwenzani? Nengicabanga ukuthi ngiyimbuzi mina. Ilwani manje? Sosijwayela kabi ibhodi. Ilwani. Yo, ngisabelani manje? Eksemtete. Yembulala.